Sing for you. Hallelujah. Chakuimbirai. I'll sing for you. Hallelujah. God bless you. Amen. God bless you. Haleluya, haleluya! Nami ngine-testimony. Aningishayeleni izandla, hhayi ngoba ngingcono, kodwa uNkulunkulu kwenzile. Ake ningishayeleni izandla. Haleluya! Mama Sibala is giving me 2 minutes. Haleluya! I respect that. Mina, I have a testimony. We all know the leader of evangelism la ekhaya, siyamazi, Pastor T. Who is the leader of evangelism la ekhaya? Mama Zandile. Asimshayeleni izandla. Mama, ngicela usukume sike sikubone. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mama, angisho ukuthi uhlale phansi, usamile. Ah, ngiyabonga kakhulu. Siyamazi uAnele, right? Ngicela usukume sikubone. This is my testimony. Mina ngithola umsebenzi ngoba bengivele ngisebenza. I-testimony yami abantu. Hallelujah. Sino Sne, right? Niyamazi uSne, sukuma nami. Hallelujah. So today I want to honor and appreciate a man behind this family. Hallelujah. Hallelujah. Ukhona ubaba namhlanje in the midst. Can I see the fathers in the house? Ake nisukume baba, baba Misha. Please stand up. Pastor Charles, you are a mighty God. Please stand up. Pastor Tendai, Hallelujah. help me to welcome Glory to God. Baba, the husband to Mama Zandile. Wow. Hallelujah. Hallelujah. Sometimes ngiyayibuza mina ukuthi after the teaching la ekhaya esontweni, mani ekhaya nina bomama niyoyenzani? Sister Ndai, uyoyenzani mawufika ekhaya? One day we went to Baba, we are no longer calling Kamama Zandile. To your house, Baba. You welcomed us. Amen. Sathi, "Baba, thina besicela indawo yokwenzela iprayer." He said to me, "Anytime you are welcome." Abanye benu la, this God omkhonzayo, will your husband follow you? This God omkhonzayo, will your children follow you? Mama Sibanda, I'm challenged. Hallelujah. I even requested, ngathi, "Baba, ukwabona ukucela isandla kathi wena uzivela usifunela ingalo yonke." Ngabuyela ngafona ngathi, "Mama, ngicela ungicelela ubaba. I want to have a life group at your house because phela I feel so comfortable at home." Hallelujah. Plus umama Zandile uyawubheka amakhekhe. So manje ngiyakuprayer, ngiyazi kojiwa ngo. Aningishayeleni izandla. Ubaba wathi, "Anytime." The fact yokuthi Baba is here today, I want all the men of God before he go to declare all the good things upon his family. Hallelujah.